Hayi, ukule mntwana bela. Hayibo, ukule mntwana. Uhambile. Ngiyafika kanjani? Ayibo, sokhula kwamngaka mshana. Hawu ukhulile. Hayi, Uphathe njani iJozi? Hayi ngiphathe kahle. Hawu. Ngiphathe kahle, yo. Uphatheleni? Angaphatheli lutho. Hawu, malumelo njani? Lokuya Jozi futhi. Ngathi lo njani? Phela mntana umshana wami usekothini asimalumelo njani? Hawu, ubuya Jozi. Yebo, ubethu kodwa anginalutho sana. Ngibele sikhoma lesendlini, ngithatha umshana wami, ngimthengela amaswiti. Okay. Yeah. So, ufuna amaswiti or ufuna ama-snacks? Ufuna ini? Ma-snacks. Tshela malume ntakuthengela yakho. Asambe mshana. Asambe. Hayi nihambe kahle. Sagcina nini ubuyile? Yo. Osejozi vele. Angikhani ngibuya nyalo nje, nyalo. Mayikhothe thina mshana wamaswiti la. Oh, lokho uyomthengela. Oh, kunjani eJozi? Ku-right. Oh, siyabonga Ku-right kakhulu. Siyabonga. Hayi, akunankinga ngijabula ukunibona. Yebo, ukhona sasakho nje lapha sifuna. Bukhona. Sifuna yena. Bukhona. Akunankinga ne? Siyabonga. Mshana wami ngitsala funa amaswiti la. Ngiyafika njani? Bona kahle. Ukudala yo. Ya, khona. Ngena mshana wamaswiti la. Asingena. Ufuna lokho. Stop. Vula. Bithi mali na nakho. Ngicela thu. Hayi, ukule mntwana bela. Hayibo, ukule mntwana. Uhambile. Hawu, Pucho. Ndoda. Kunjani? Ngathi njani? Ngiyaphila bhuti. Yena sikhulu. Injani lena le moto bhuti? Inyama like angayinaki nabaphetha khona. Nami ngiyibona ivela nje ngoba bese ngididekile ngibuka umntwana lapha eKhatha Stone. Hawu. Sekufuneka sene njani yana? Ngicela sihambe sifunetele imoto ndoda ngathi mhlawumbe maybe ungakhona nyalo yini auto thingidizile. Sihamba sochika maybe iBotonga, Rovu Plaza sizinzele imoto ba angani ishone kuphi. Bona vele ngingasitho ukuthi sisheshe sifike eTonga Space report fast sibachaze ukuthi imoto lemnyama kwendeke so. Maphosa senamele nize 24 hours angeke khona ngisita kwanyana. Siphela la sekutomela nathi sithathe lesinqumo nyana sekuso. Athi kuthatha iminyaka wonke ke manje. Sengibuka isikhathi khona la. Hawu. Bathatha 30 minutes ongene futhi sebale awu. Bangakabuyi. Hey naye bhuti. Ola mantwana. Ni right? Yeah. Maye ukuthi imoto le emnyama lenibonile ngala so. Sibonile hambile ngala. Serious? Oh, okay, siyabonga bangani bami. Sazama ukuyijaka nepho. Siyabonga abafana. Bayethi bayibone kuphi, bathi bayibone ngala basho nokuthi kwendeke kanjani. Abasho ukuthi kumbe imoto lebeyiti ihambela nje. Sesisuke silanzelele lide kale mntwana sekudzala sibamele teletino ngala. Ngathi ungayikhulumi le mfethu yo. Yangithusa lento le.
Kusebenza baleyo. I think sabana uyibamba ndo ngawuthini mangibamba. Esame plan phela makuso. Ngiyibamba. Sena sister ukuthi tinto labantu acabane nabo ukuthi vele bangahle bamnethe ike bamthathele umntwana. Eish, kude. Ngiyafona futhi. Anguye. Oh, Sister ithini la? eish. Angifuni. Beba nayifa. Ngiyibamba. Mele sheshe sithole isito but asingakakwadi isikusiza. It's for me. Things are futhi. Bewendakala nami. Ufuna ayibambe. Say off. Sawubona manje. Sawubona sasonjani? Ngiyaphila unjani? Hayi ngiyaphila nami. Athi ngifunana naBujosi ngithi baphumile nemntana la. Ena sengicala ukuthukanyana ngoba kukudzala phela. Mina senze ngamgcina yangala nemntwana. Sukusela basengabuyi sesi. Hayi ukuthi maybe ukubangani bakhe nje. Akena bangani lo muntu makanganeni uhlala sendlini. Sukusela ngo9 inyalo. Uzamile kufona. Fonile ifona akayibambi bakithi. Ngiyaxolisa ngokwele yini. Ngathemba naso isitho esihamba kuvisisa. Kumele uzame ukumhlalisa phansi umchazele. Bafangithini. Apha umuntu yena ngihambe nomntwana wakhe ku right. Ngase nje nginte nje ngathi setha umntwana ngahamba ngamlahla mina. Umuntu na ndoda angathi nisifangithini ene bengayibamba ifuna gola lo. Efangithini. Ndothini. Ngicela njani enzawo ngisoba nokuya ekhaya. Ntof. Ndothini sister man. Bese umntwana wakho ukuphi? Ndothi umntwana wakhe. Hawu futhi nikuya kuqala isikhathi. Maze la ngithusa ngalesikhathi hawu wangena uyiwani ukuphi umntana. Usela ngale baleni. Ungazali iminyango phela. Hawu futhi Sister ngicela ukuchazela sendini. ufuna ukuchazela. Ngimathi umntwana. Awumati Ngimathi. njani niphumela wonke awumati njani. Ngixolisa ngimathi sukuphi kusikwendeke njani ama ngathi sowanyamalala emandiyeni. Wanyamalala nje esithubeni ngicela mntanami. Ngimathi. Uthifula mntanami, uthifula mntanami, uthifula mntanami, hawu naye, ngiyakufuna mntanami, mntanami, mntanami.